Wapha kwiyure yethu yesibini, mbukeli we-Ekhaya Jikelele. Inkosi kakhulu ngokuhlala nathi. Tyulukuthi ke pewu sangena sele sidloba ingathi sileqwa ngasemva ngeenjongo ke zokuqinisekisa ukuba akukho nalinye inqaku elincangathi nelinika umdla esilishiya ngasemva. Singatyhala ke kwelethu. Nadia, ungakho sincede sikrobise kumanqaku esingawalindela kule yure? Hayi kaloku, nakanjani. Kwiyure yethu yokuqala sichaphazele izinto eziqela, uquka ke umba wasePhalaphala nowase-KZN ANC. Xa siqhubela phambili nenkqubo yethu, naku ke okunye ongakulindela: iindaba ezisematheni, udliwanondlebe nochef Makoti, olunye noThando Mxoli malunga ne-African Football League, ze elokugqibela silenze noRhasa Tshawengingqi oyimbongi. Hlala nathi, ungagunqi. We are proud to have a judiciary that is not captured, that refuses to be captured. Umongameli welizwe uCyril Ramaphosa uthulele ijaji zeli umnqwazi ngokungabandakanyeki kwizenzo zorhwaphilizo. Uma ngithi yande yande baba siveze. Listen, this is Kenan Nyathi and of course your anointed superstar. Listen, ngisekhaya jikelele, la kusekhaya jikelele. Listen, from Monday to Friday we are on, and there's sports, entertainment and everything. Listen, keep on tuning in and may God bless. I love you. Umongameli uCyril Ramaphosa uliqhwabele izandla igqiza leejaji kweli lizwe ngokumelana nokuthatha amagunya alo nokungazimanyi nezenzo zorhwaphilizo. Inkohlakalo seyiphenduke into yey'nsuku zonke kuleli. Lokhu kuza emva kokuvezwe yikhomishana eyayiphenya ngokuqhwagwa kwamandla ombuso. Umengameli uhlanganise umkhandlu kazwelonke olwisana nenkohlakalo ukuze weluleke uhulumeni ngokufanele akwenze ekulwisaneni nenkohlakalo. We must be forthright about one of the great weaknesses where we have fallen short, and that is with regard to corruption. All South Africans suffer from corruption when goods and services and resources meant for public benefit are misappropriated. URamaphosa uphinde wachaza ngomsebenzi owenziwa u-Advocate Shamila Batohi ukuvuselela i-NPA. What had happened to the NPA, it had been weakened, it had been captured, completely, almost destroyed. The skilled people had left, or they had been railroaded out. And when you talk about prosecutors, you're talking about people who should know their craft. Inhloko yombuso ibonge uphiko lwezobulungiswa ngokuma njalo ngokunqaba kulabo abebefuna ukudicilela phansi ukusebenza kwentando yabantu kuleli. NginguSamkele Maseko, ngibikela izindaba ze-SABC eBoksburg. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe uNaledi Pandor uthi iPitoli ayikasithathi isigqibo sokuba imkhombe indlela kusini na unozakuzaku wase-Israel eMzantsi Afrika. I have not tabled a proposal to the cabinet. Ebethetha ipalamente nabaphathiswa beqela lezokhuseleko, ukanti ikhabhinethi ibhengeze ebutsheni bale veki ukuba iyabarhoxisa bonke onozakuzaku baselizweni laseSirayeli, kwaye isikhundla sikanozakuzaku waseSirayeli siya sisiba buthathaka. Ibingumdlalo weqonga kwityala eliphakathi kwelinye ityala likaSenzo Meyiwa izolo. Uxwebhu lwalufunwa inkundla ephakamileyo yasePitoli olunokuthi lunike iinkcukacha malunga nokwenziwa ngamapolisa nomtyholwa wesibini uBongani Ntanzi emva kokuba bemkhuphe ngaphandle kwezisele kangangeeyure ezimalunga ne-18 likhatywa ngokuba lavunyelwa ukuba libe yinxalenye yenkqubo zenkundla. As we were sitting and during the break, my lord, I saw the document. When I handed it over to Mr. Baloyi, it was written confidential. However, I saw the document now roaming around in In court, my lord. Who else had that document? I saw Muzi in possession of it, and all the accused were reading it, my lord. Who gave it to? I do not know who gave it to them, my lord. And now I am being worried, my lord, for our witnesses, especially in those cases. And some of those cases also affect some of the accused. I would not mention them by names. And in all these cases, my lord, there are firearms that are involved. Batho ba thuntšhitšwe. People were shot. Kunabantu abadutshulwe. Batho ba utswitšwe. People were kidnapped. Kunabantu ababanjwa. Ba bangwe ba ba threatenisha. And other people were threatened. So I was worried if my witnesses would still be alive tomorrow. Ukanti ityala lokudlwengula lityabekwa Mulemo Jubjub Marohanye limiselwe umhla we-11 kweyoMnga, kwaye ujongene ke namatyala aquka ukudlwengula, ukuzama ukubulala kunye nokubetha. Amagqwetha aye avunyelwa ukuba luhlehliswe olusuku ukuqokelela ulwazi oluthe rhatya, kodwa isicelo sikaJanuwari sakhatywa. UMarohanye nowazinikezela kwisikhululo samapolisa eBrixton kweyeKhala uwaphikile onke amatyala anxulumene neziganeko zonyaka ka-2006 no-2009. Ukanti ke umbutho we-ANC KwaZulu-Natal uzikhabile izityholo zokuba usihlalo walo mbutho ephondweni uSiboniso Duma ujongela phantsi inkulumbuso yephondo uNomusa Dube Ncube. Kukho ividiyo ejikelezayo kumakhasi ezonxibelelwano ebonisa uDuma ethatha indebe yeWeb Ellis. uDuma uphakamise indebe nomdlali wamabhokobhoko uEben Etzebeth ngethuba bebeseThekwini. Inkokheli yamanina kuzwelonke kulo mbutho ikhuphe ingxelo igxeka isenzo sikaDuma. Yilo mfanekiso osuqale izinkulumo mayelana neqhaza likaNdunankulu KwaZulu-Natal. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC namaqembu aphikisayo asigxeke usihlalo we-ANC esifundazweni uSiboniso Duma ngalesenzo. Unobhala-ke we-ANC esifundazweni uBheki Mtolo uthi-ke lokhu okubonakala kule video akusho lutho ngokusebenzisana kukaDuma benoDube Ncube. Bavumelene noDuma ukuthi uma ngabe seyiphakanyiswa ngempela indebe bayiphakamiswe ngoba ngeke azakwazi ukuhambelana ukuya phezulu nalensizwa yakwa ekuthiwa Elizabeth ngoba inde kakhulu. uDube Ncube uthe-ke angeke akuvumele ukuthi abukeleke phansi njengomholi. I do not believe that I can be overshadowed. I think I'm a woman enough, I'm strong enough, and I'm a leader enough, and I do not believe that any woman at any time need to feel overshadowed. Unobhala-ke uMtolo uphinde wagxeka isitatimende esikhishwe uphiko lwabesifazane kuzwelonke. I seriously doubt they were genuine. I think they are in another program, but you are not surprised. I-ANC esifundazweni bilokhu kugwema-ke ukuthi undunankulu kube ngumholi ongeyena usihlalo wesifundazwe. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi kungenzeka kube khona umdonsiswano kulabaholi. Iqiniso lithi lolu daba lungaphezu nje kokuthi kukhona owesilisa nowesifazane, kodwa luthinta isithunzi seqembu, okusho ukuthi-ke ubuholi beqembu yibona okufanele busheshe bulusukumele lolu daba. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC luthi angeke lusaphawula ngalolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Ukanti ke mbukeli wam, phambi kokuba uphume uye kwindawo ngeendawo zakho kaloku ezibalulekileyo, rhabula nalu uqikelelo lwemozulu. Siphinde sikwamkele kwinkqubo ndaba yakho yasekuseni i-Ekhaya Jikelele apha ke ku-SABC Lehae. Ayike mbukeli walapha ekhaya, kuthe kanti ke namhlanje ndifike ngethamsanqa kuba kaloku lixesha lokuba sikhe sithi ram, sikhe sithi ram khe nje sithi ukuhlafuna mbijana. Namhlanje ke kuzibondiwe sinoTinyiko Cynthia Rikhotso owaziwa ke njengoChef Makoti. UTinyiko une-higher certificate in marketing kwiDyunivesithi yoMzantsi Afrika iUNISA, izifundo ke zobunjineli bombane Ekurhuleni West College kunye ke ne-certificate in enterprise development program in professional cookery. Kuyabonakala into okokuba ayinoko ngumpondo zihlanjiwe. UTinyiko lona ke waseka ishishini lakhe lokurhweba Intsengo, kwaye ke unevenkile ethengisa ukutya okukhawulezayo eseCrystal Park. Le nkampani ke ibonelela ngeenkonzo zokutya kubathengi abohlukeneyo kuquka isixeko sase-Ekurhuleni kunye nezinye iindawo eziziziphaluka. UTinyiko ke ulapha estudio ngale ntsasa ukuzosikrobisa ekutyeni kwakhe. Tinyiko, or rather should I say Chef Makoti, thanks for joining us and welcome to Ekhaya. Thank you so much. I mean, okokuqala, I should just say into yoba intle into endiyibona apha, jonga uze full guns blazing. But let me just give you this opportunity to talk to us about the business that you have, because we see into okokubana kuMzantsi Afrika kuphela, there's many local people that don't have such a platform. But how does it mean for you to even get this platform that you have right now? Xa ku sungula, let me talk with my language. Xa ku sungula na mi xeweta hinkwerhu ti-customer ta mina hinkwato. Hi mina Tinyiko Rikhotso. I'm the founder of Ntsengo Trading. I feel so blessed to be here. I feel growing. I'm growing. The business is growing. And the business is growing because people are supporting the business. So I would like to say thank you so much for this opportunity, for allowing me, showing me that I can do these things. Na nyiko le ni nga na yona. Nyiko is a talent le ni nga na yona. It's isipho lesinginaso ekudleni. So ngiyabonga ukuthi banginikeze isikhathi ukuthi ngizoshow up ukuthi nayi italente yami le ngayipha ngoNkulunkulu ngokusebenza ngezandla zami. Mamela Chef, uthetha ngento yoba unesisipho sokupheka. Ndinomdla wokwazi, ndiqinisekile nababukeli banomdla wokwazi, siqale nini esi sipho? At what age did you start having passion for food? Lesipho saqala ngikhule ngibona umamam. Umamam umuntu okuthanda ukupheka too much. So nguye the way ngikhule ngakhona bekuwumuntu wakuthi uhlala phekela emzini la ashadele khona, ngizothi la ashadele khona. So bengihlala ngimbona apheka, siphekela ngabo Christmas, sije sidla abo dessert, abo like bo seven colors, sidla abo maplata. So ngakhula ngithanda lento. I think ngithathe kuye. So mangiloko ngikhula ngabona ukuthi this thing, man, I need to ukuthi ngikhulise iyaziwa ngobantu, ngoba umama wami wayenza wadina wayenzela emakhaya. Also naye umamakho ebengumuntu woshishino lokutya. Yes, even now usapheka emakhaya. Oh, okay. Ukubona into yoba uzeke emzekweni kumama wakho. Kodwa sivile into yokokuba ukuzokudika ngoku you have about 6 employees under you. That's your staff. Loo nto ikwenza uzive njani in a climate esikuyo eMzantsi Afrika of unemployment? Eish, mawubona uMzansi uyabona ukuthi umsebenzi awukho. Mara semangibona ukuthi nami ngicreate umsebenzi, iyangijabulisa. Ngiyabona ukuthi omunye umuntu uthola isinkwa ngendaba ya this company. So iyangijabulisa kakhulu, ngiyabona ukuthi umsebenzi siyawucreate. And then like now we adding more, we're gonna employ more people as the business is growing. Yeah. Also the business is growing, so we're looking to employ more people. Okay, absolutely great. Yes. I mean, sithe xa sithetha phaa kwintshayelelo sathi into yokokuba unezidanga zobunjineli. You have an engineer degree. Yes, I'm a qualified electrical fitter. Imagine. So abantu abaninzi wena Chef Makoti bayazibuza into yokokuba hayibo, out of all things that you could have done, you could have pursued your degree, you could have even worked for big companies. I was in a big company. Why she? I'm from Transnet. I'm the product of Transnet. Okay, all right. Singawabiza amagama amashishini kodwa ke ndifuna ukwazi into yokokuba elaa nyathelo, that step that you took, what inspired it? Because like I said, contrary to popular belief, I would have personally gone for that degree. Ne? You know, sometimes as a parent, nami ngiyayibona ne, abazali bami bebafisa ukuthi ngibe ne that. career ya engineering ukuthi nami ngibe engineer ngizosebenza. Bebanga believe in business, but mina, because I have passion nge business and knowing ukuthi this thing angeke I won't let it go. I want to grow it. I want to show people that you can do this beside engineering. Yes, I was not happy in engineering. Oh. My happy place is the kitchen. So when I'm in a kitchen, I'm so happy. I find joy in kitchen, and I create more things in kitchen. So in that place, I was there because I was looking to work and also Ubufuna nje just income to survive. Yes, income to survive, but it was not my It was not your place. It was not your happy place. It was not my happy Mamela place. ke, Chef Makoti, jonga. Ndiyayazi uba le happy place yakho, so nam ndicela uba kwi-happy place yakho. Khasichazele banzi ke ngoku ngale nto silungiselele yona namhlanje. Masiqale kweli cala. What do we have here? And maybe you can also talk us through some of the menus that you have. Okay. Namhlanje ne ngiphethe ama sandwich. La is a cheese and bologna sandwich. And then la is egg mayo sandwich. And then ngiphethe iplatter la. Iplatter yami kunama sticky wings, kunama drumsticks, kune sweet chili sauce, and then sinama chicken wraps. So i-sweet chili sauce le yenzele i-wings ezi zibabayo. Ezibabayo. Okay, all right. Na kuma drumstick. Ndisafuna ubuza phana, so ingaba mhlambi ngaphambi koba, because abanye bethu ingakumbi abantu basebuhlanti amadoda, bona bakholelwa ekuyeni ngqo straight enyameni. Ingaba mhlambi kufuneka siqale kweli cala, this is called, I forgot the name how you call it, but is this starters, or if I should say, should we start here and then proceed to here? Yeah, you can take here and then taste this one with ama sticky wings. Mawuzidla zonke zitaste kamnandi and zimnandi ne. Hayi, ndizawuzivela, sungqamba ngotsho, ndizawuzivela. Mhlawumbi you might as well just tell us as I take a bite here of the benefits of such a sandwich. Lama sandwich, it's easy to make, and then manje ngoba siya kuma festive ne. Kuma festive, most of my clients bayalotshola, angazi ukuthi in your way niyenza kanjani. Most bayalotshola abantu. So ma abantu baletha imali, angithi siba preparela ukudla. So ma abazolotshola abantu, thina we prepare food for them. So this one is right for them because it's so simple, in a low budget that you can afford. Just prepare, uyibeke uyenze ibe right ukuthi. And it's easy to make. It's easy to make. Ukuthi nawe makoti mabafika la bathi yo sadla kamnandi kwamaluleka. Uyabona? Kwathiwa kamnandi. Okay. Ke kuyaphawuleka wena chef into yokokuba iiplata zizinto ezilula. It's easy things to do. Maybe what are some of the advantages of going for a platter instead of traditional cooking food? Iplata, it's so easy because you can go ama picnic ngayo. And it's like, I can say it's much faster to prepare and it takes time. Like ayisheshi ibola njengamanje angithi kuyashisa. Abo papa siyayithatha isiyise bo picnic. So ma u prepare kanje, it's so simple and ingaseva abantu by 10 to 15 people. Okay. All right. So engaka. Okay, all right. Ndifuna udiga in ke ngoku. So apha kukho ntoni apha? Lana, what is inside here? It's bread crumbs, not bread crumbs, chicken crumbs. Oh, chicken crumbs. Yes, and then kune lettuce no tomato. Unganimind mna ingathi ndibuyele umva, sazama ujonga uba ndiqale ngaphi. Kuninzi apha. Sizawuva. Singadlulela also kanene uthe ndithi ngci apha. Yeah, nika apha uzoyizwa kahle. Tsi, hayi ndaphuma ndihlothi ndiyakuxelela. Masize ngapha. Siphethe ntoni ngapha? Lana ne siphethe ama meatballs and then siphethe ama samosa. Lana kunama flavor ayi2, kune cheese mince and then kune chicken jalapeno. I chicken jalapeno inabu chili nyana. Oh. It's two different. Kule nto ingathi busamusa kanje. Yes. Okay. And then lana is ama chicken crumbs, la is ama mini pies. Mini pies. Mini and what pies. It's chicken mini pies. Chicken mini pies. Yes. Okay. All right. Before we go to the dessert, just briefly, Chef Makoti, we know that abantu abantsundu, black people, this akusiyona into evamileyo, ayinto eqhelekileyo into okokuba yenziwe. Perhaps talk to us rather about the significance of black people also tapping into this industry yokutya and what it can do for them. Ngihlala ngizitshela ukuthi if you can do something with your hands, it can make you go far. So la italent lesaphiwa yona asiyisebenziseni. We have different talents. Wonke umuntu uzale netalent yakho. If ungasebenzisa italent yakho ingakuyisa kude. Yes. And what are some of the achievements and the progress that you've made kwi company yakho thus far? You know, ma, I love food, ne? But what I can tell you, with my achievement, I never paid a cent. Why? I was sponsored. The company was sponsored to went to school. Okay, let's not call the name, yeah? Yes, yeah. I went to school and then I was offered, that's where I became a qualified cooker chef. Okay. And then I was also funded with some of the equipment. Oh, okay. That you have, that you use to most cook. Of the, Okay. Lastly, as siqukumbela, as we wrap it up, ungasonde. Yabona ke le, ndiyacinga into yoba kufuneka ube sepakini xa uzayinqamla le. Okay, so talk to us, what do we have here? Lana sine a truffle and jelly and custard. A truffle ne jelly ne custard. Loo nto leyo, undixolele mbukeli, kusemnandi ukutya kusaginyeka. Loo nto leyo sisondela kwi-festive season wena chef. So ndiyacinga into yoba ezi dessert zimile bunjalo into yokokuba zikwazi uku-accommodate abantu be-festive season. Mhlawumbi ungakho usithi walk through the process. Mhlawumbi masikhethele umzekelo. How do I make this? Because I'm also asking for the gentleman in the room here. How do we make this? How do we prepare it? Lane, it's a jelly, custard, and then inside la kune I mixed with a carrot cake. A trifle. So lana you prepare your jelly aside, you prepare your custard aside, and then you will start picking up. I prepared my carrot cake, I prepared my jelly, I prepared my custard. Okay, so when you prepare it, you prepare the different types of the food that you use here separately. I separate and then say I package them. All right. Okay, we can just conclude the interview then. But ndiyafuna ukutsho mbukeli wekhaya jikelele into yokokuba hayi noko kuvuzisa izinto ukutya okukhoyo ke apha. But as we close it, wena Chef Makoti, kukhona omnye umntu naye osibukeleyo ngalo mzuzu othi naye unomnqweno wokuba yichef kodwa akawazi amanyathelo that they should take. What sort of advice would you give to up-and-coming chefs like you? What I can say, especially to young ones, let's not give up. It is our time to shine. And if there's a problem, make sure you find a solution. Everything has a solution. And if you meet a challenge, don't dwell on a challenge. Dwell on finding a solution. That's how you will grow. That's how you will grow. Yes. Well, I think yam isolution kokuba xa sisiya evenkileni apha ndibe ndiqhubeleka ndisitya. Enkosi kakhulu ke lowo ke mbukeli ibinguye ke uTinyiko Rikhotso aka Chef Makoti esibonisa ke ngokutya kwakhe esitsho ke naye ngqina ngokwenene nangenyaniso kokuba zibondiwe. Kwalo mzuzu masikhabe sithabathe ivenkile xa sibuya siyaqhubeleka nenkqubo. Hlala nathi. Ukanti ke umdlali weSpringbok uMani Libbok wamkelwe ngovuyo olukhulu eGeorge eNtshona Koloni nangona uLibbok wafudukela kule dolophu ngo-2014 ukuya kwisikolo samabanga aphakamileyo uthathwa njengeqhawe lendawo. Akujwayelekile ukuthi umuntu ahlangane nomdlali amthandayo kanti abantu baseGeorge balithakasele kakhulu leli thuba. It was amazing to see him in person. It's the first time that I saw a Springbok in person. So that was for me a privilege. Oh, I said well done and you made us proud as George and South Africa. I feel proud. Go Baka! uLibbok wadlala iqembu lendawo SWD Eagles ngaphambi ukuthi adlalele eBlue Bulls kanye neStormers. Kodwa njengomunye wabadlali abanqoba indebe yomhlaba useyiqhawe kule ndawo. It's indeed a great pleasure for us, especially for me as a district mayor, to host Manie Libbok. He is a son of the soil, and this is an opportunity for the youngsters to look up and to meet a hero in person. He's not just a hero, but he's a world champ. And this is to show, this is an indication that they're going to follow soon. uLibbok ungomunye wabadlali abazothatha ikhefu inyanga yonke ngaphambi ukuthi abambe iqhaza ku-United Rugby Championship ngenyanga ezayo. Okanti ke mbukeli, kukangako ke kwezemidlalo, kodwa ke xa sivele evenkileni sikhumbuza into yokokuba sobe ke sinalo udliwanondlebe nentatheli yalapha ke SABC, kodwa kwalo mzuzu masikhabe sithabatha ikhefu. Siphinde sikwamkele mbukeli we-Ekhaya Jikelele, enkosi ngokuhlala nathi. Uzusakhe Zide ke waziwa kakhulu ngorhasatsha wengqiqo, yimbongi eyinzwalelwane ke yaseMpuma Koloni. Uzide lo uzenzele ke igama kwicandelo lezobugcisa kwaye sele ephumelele iimbasa eziliqela. Sinaye ke apha endlini yethu yosasazo ukuze ayichopha ayichaze. Zusakhe, sowugalelekile nawe kwandonga ziyaduma. Ndingenile bhuti wam, ndiyavuya ukuba lapha. Kunjani? Hayi, ndiyacenga. Ndiyafuna uba ngaphambi kokuba sikhe singene banzi kuhambo lwakho, ingakumbi njengembongi, ukho sichazele nje kuqala into yokokuba uZusakhe okanye mhlawumbi urhasatsha ngubani? UZusakhe Zide uzalelwe eBhayi, emveni koko wakhula nje kancinci ke waya ukuhlala eMthatha, ehlala nomakhulu wakhe notatomkhulu wakhe. Kulapho ke ndizifumene khona. Ndafumanisa into yoba ngaba uthando lwam olu lwesiXhosa lusuka kubo ke, because bathetha isiXhosa esisulungekileyo. As a person osuka eBhayi, bekunzima kakhulu ke ukutransitiona kwisiXhosa saseMthatha, ndizive ukuba ngaba noko ndithetha isiXhosa esisulungekileyo. So ndingathi babe negalelo elingamandla kakhulu to the person I am and nendlela endibhala ngayo namhlanje. Okay. Sele ke ngoku uzithiye ngegama, andazi noba mhlawumbi uzosichazela banzi ngoko, but unegama elithi Rhasatsha wengqiqo. Ingaba lisuke laphi, ithini intsusa nemvelaphi ke kambe yelo gama? Lisuka kutatomkhulu wam uba uDemvene. Wedla ngothi uba ngaba ndiyamosha, ndimosha umonakalo ubonakale. Okay. And then he would also say uba ngaba undishiye netask, uyayazi uba ngaba uzawufika yenziwe. Yenziwe ngocoselelo iphelele. So he would then say ke ngoku ungurhasatsha mntanam. Ndayithatha ke because it really inspired me ukuba ngaba ndifake intliziyo yam kwinto yonke endiyenzayo. Kwakhona ke kuba ke ndiqonda uba with my poetry and my work I'm trying to make sure uba ngaba i-wisdom ethile, emntwini, you learn something qho xa ndiperforma. So that's when ke ngoku kungena wengqiqo. So it's Rhasatsha wengqiqo, somebody who's going to do things ngokusuka entliziyweni yakhe and then akufundise. Kangangoba ubungazazi nawe kuba usitsho into obuyinzalelwane yaseBhayi, because kaloku eli gama lisulungekile yaye linzulu elithi Rhasatsha wengqiqo. Kodwa ndiyafuna ke ukusikhe singene kumbongo kanye komnye wemibongo onawo umqulu wawo. Ukhona umbongo obhalileyo ke kambe othi ukutshintsha kwekhasi. Yes, ukutshintsha kwekhasi. Khawusinabisele into elitshintshwayo. Okay. Ixesha elininzi ke njengambongi entsha encinci siqhelene nembongi mhlawumbi ezizi-praise poets okanye imbongi ezifika zibulele okanye zikhapha iinkosi zisithini. So now kweyam i-poetry ndingathi ndisi-spoken word poetry because ndithetha ngee-situations ezi-relative kuthi. Amabali afana nezinto ezithi erenkini, amabali afana nezinto ezithi xa ndigaleleke ezulwini. I try as much as possible ukubana ngaba ndenze izinto ngohlobo endicinga ngalo, and ukutshintsha kwekhasi now comes to the point that ndizama ukuba ngaba ngepoetry yam nditshintshe izinto, yabo, ndizama into yoba ngaba ndiveze into entsha, icala abantu abangazange balicinga ukuba ngaba poetry could be entertaining, poetry could be uplifting, yabo. Sithethe izinto zenzekayo kuthi zibuhlungu nezo zimnandi, but so ukutshintsha kwekhasi is the change of the game coming through kwi-industry encinci eshokoxekileyo yepoetry. Uzame wena wenze into entsha abantu abangazange bayibona. Ngaphambi kokuba singene apho, ubalule into yokokuba ukwanyathela ingakumbi nakwimiba emnandi. Mhlawumbi ngombi lo mba omnandi ongasichazela ngawo ke wanyathela ngawo? Ixesha elininzi I like into yoba ngaba ndithethe ngendlela abantu abalunge ngayo. Ixesha elininzi In my journey as an artist, I've met abantu eziteksini who helped me find my way. Mhlawumbi apha eJozi kudala ndilahleka, andiyazi, zange ndaba lapha, but I've had many people help me and assist me. So ezo zinto ndiyazama kangangoko uba ngaba sizithethe so that abantu bayazi uba ubuntu busekhona. Umzekelo, ndifike apha eRhawutini ndine-R20 qha phantsi kwegama lam, ndingazazi uba ndizawulala phi, but kwakhona usisi okuthiwa nguNcedisa Maqoma who offers me an accommodation and stuff. So kusekhona ukulunga. Abantu yabo, abalungileyo. Basekhona abantu abalungileyo that give you hope, yes. Oh, mahle kakhulu lo mazwi. Ndiyafuna ke ngoku, ngoba kwakule ntetho yakho sandokuyikhankanya, ubalula into yokokuba le industry yenu ishokoxekile kakhulu, ingakumbi le yembongi. Uyawufumanisa ke ngoku into yokokuba kubukhulu becala kubakho imisitho eyisindlekwe ukuzama ukunceda ukuphuhlisa izakhono zabo bazimbongi ezisakhulayo. Ingaba mhlawumbi ungathi igalelo lomisitho enoba nalo eluntwini okanye kubo ke abo bazimbongi lingaligalelo elinjani? Ndingathi okokuqala, njengoba besenditshilo uba i-industry yethu ishokoxekile, asinawo amaqonga owaziyo uba okay, unyaka nonyaka kukhona i-poetry festival, unyaka nonyaka kukhona i-poetry workshop eza kuthatha ikubeke emanqanabeni. So ukuba ngaba kungakhona mhlawumbi festivals in place unyaka nonyaka to make sure you introduce new poets, okanye ii-poets ezindala zisinika ileli ukuze thina nathi sifikelele at a point of being booked, uyazi uba ngaba inyanga nenyanga usendaweni ethile, wena ngeveki elandelayo usendaweni ethile. So ndingathi ewe mani, siyayidinga kakhulu into yoba ngaba kube khona ii-systems in place just for us, yabo. Zibe khona. Uyazi uba ngaba kukho Ebubeleni Poetry Festival, something like that. Alright, gqaba nje kule mizuzwana embalwa eshiyekileyo, khawukhe usixelele xa sikufuna sikufumana phi? Xa nindifuna, ningandifumana kuTikTok @RhasatshaWengqiqo, ningandifumana kuFacebook @ZusakheRhasatsha Zide, ukanti ke ndikhona naku-Instagram @RhasatshaWengqiqo, ndikhona kuYouTube Rhasatsha Wengqiqo. I try as much as possible uba ngaba ndispread out to all social media platforms. Ndingabulela abantu bakuthi xa benondifollowisha, bandibhukishe, zonke ke ii-details zam ziba phaya. Jonge, bisengathi uyatyibilika, bisengathi uyaqala uyatyibilika. Ambuhambe Rhasatsha, enkosi kakhulu ngokuba khona enkqubeni yayo. Sikunqwenelela konke okuhle. Ukhumbule into yoba sobabini sizinzalelwane zaseMthatha, so kuphakamise lo flag yalapho. Lowo ke mbukeli nguye ke uZusakhe Zide, nowaziwa ke ngelikaRhasatsha Wengqiqo, sinabisela banzi ke ngomsebenzi wakhe. Kodwa kwangoku masikhabe sithi abathi khefu, uhlala nathi.